Liyabingelelwa ke ibandla kaNkulunkulu nabo bonke abantwana bakaThixo kwinkalo zonke lapho lesi sifundo sifinyelela khona. Ngizothanda nje ukubingelela ngalendlela ukuthi ngibonge kuNkulunkulu futhi ithuba engilitholayo lokuthi siphinde sibe ngababelana ngezwi lakhe, isihlobo sami. Izwi likaNkulunkulu liqhamuka kuye liza kithi, liza ngendlela ke izwi lesifundo egama lakhona kuthiwa i-Sabbath School Lesson noma ke i-Sabbath School Bible Study Guide. Sesiyayiqeda ke le kota njengoba sesithathe sokugcina esikhuluma ke nge-New Covenant Life, impilo entsha yesivumelwano, la sola khona uJohn 10 verse 10 ekhuluma khona ukuthi uNkulunkulu wethu noma uJesu wethu eshiye uNkulunkulu ozoba umuntu weza kuba sibe nokuphila futhi sibe nakho ukuchichime. Leyo nto nje isithembiso ongasiboni kahle kulesi sikhathi, ithanda ukukhomba isikhathi esizayo, ngoba kulesi sikhathi ukuchichima kwempilo ungakubonaphi nje, ngoba nomuntu okuthiwa health uvela shona kuthiwa hawu engani lo muntu bephila sithwada kasekho. Kanti nezifo-ke the most khula ziyaqhamuka zibonisa ukusikhinyabeza bese singabi nabantu abanempilo ephelele. Kodwa-ke sizobona-ke ukuthi uNkulunkulu lento ayithembisayo iqiniso ngokuthi sikholwe. Uma singakholwa-ke siyongabaza, kanti singabaza into uNkulunkulu aneqiniso lokuthi uzoyifeza ukusinikeza impilo ecichimayo. Ake siqale-ke ngomkhuleko. Nkosi enhle ethandekayo, ngibusela abantwana bakho bonke endaweni ezihlukene lapho lelizwe lifinyelela khona, bese nami ukhuluma into ezwakalayo ngami ngoJesu Msindisi ngiyakhuleka kuze kube phakade. Amen. Ngokwesifundo-ke la siyasibona isithombe sentokazi enhle esencane ebonisa ukuthi iwumuntu ojabulile. Kule kota-ke besifunda ngesifundo esikhuluma ngaso isivumelwano kusukela emuva, siza kuthina ngendlela siza ngayo sisesimeni sokuphelela kwaso, njengokuthi nje sisitshela nje into eyodwa isivumelwano ukuthi thina sisindiswa kanjani esonweni. Indaba iphelela lapho, iqalela lapho futhi. Lapha-ke sibona imiphumela-ke noma singathi nje sesifike ekugcineni kwesifundo sethu ney'thembiso uNkulunkulu asinikeze zona, ikakhulukazi ezokuphila okuphakade kanye nomhlaba omusha la khona ukujabula ney'busiso nazo futhi esingaba nazo ngisho namhlanje. uNkulunkulu-ke uyanaka kumanje and uyafuna futhi usifisela okuhle kumanje. Amagama anikeze isibonelo siyathola ukuthi lokhu kuyiqiniso esingakwazi ukuthi silibambisise kulesi sikhathi, ukuthi noma sakuthola umklomelo wethu kodwa kukhona izipho zezibusiso esingayibuka zingxenye esivumelwano ngenxa yobuhlobo esinabo noNkulunkulu kumanje. Leli viki sizobuka-ke sokugcina isifundo la sizobona khona izibusiso zesikhathi samanje kanye nezibusiso zesikhathi esizayo ekwazi ukufudumeza inhliziyo yethu, nokuthi-ke uma siza kuyena sinqonqoza uNkulunkulu umnyango uyawuvula. Ngeqiniso-ke bazalwane, kunezibusiso eziningi esingayithinta nakuleli viki nje. Ukuqalisa-ke indaba yethu yonke ilapha-ke, it is just a start, the start of something that will indeed never end. So uNkulunkulu uyethembisa kuleli viki ukuthi kukhona izibusiso ezibekiwe ezikhona kulesi sikhathi samanje, kodwa zikhona futhi ezibekelwe isikhathi esizayo. Ngamanye amagama kuyaqala kodwa akuzukuphela lokho uNkulunkulu asithembise khona. Into ethi nesiqalo mhlawumbe sasikhomba emuva noma sesikhombe kuleli viki, kodwa into engezukuphela as long as sisamthemba, simkholwa, simazi lo ongcwele esikholwa nguyena. uJohn 1 verse 4 uthi-ke, all these things write we unto you that your joy may be full. Uthi-ke lezi zinto sinilobela nina kuba ukuthokoza kwenu kugcwale. Ukugcwala kwenjabulo-ke kuba nezimo ezikuvumayo
kwesinye isikhathi zale izimo kokuthi ukujabula kugcwale. Siye sibone ukuthi ujabulile bese kuba khona into ethatha iphazamise bese kuyancipha enkomishini yenjabulo kulokho khona okuchithekayo noma okushona phansi to the point la injabulo kwesikhathi ingasabonakali khona. Into esiqaphelayo ke lapha ukuthi uJohn Meloba amazwi alobile alula nje achizelela ukuthi sinethuba elingcono thina abantu besivumelwano ukuba sethenjiswa ke ukujabula njengamaKristu. Ikhatheni ngike siba ngabantu hayi nje kuphela bemizwa, ngoba imizwa ke ukukholwa kusiyona imizwa, sidinga ngaphezulu kwemizwa, sidinga ukuyiqiniso ukukholwa ke lokho. And bese yithi ke lapha ngesikhathi esifanayo futhi kusemqoka ukuthi njengoba siyidalwa nje siyidalwa zemizwa, kuthiwa lapha ama-feelings, emotions and moods, kodwa ngeke-ke sikwazi ukukuphika ke lokho ngoba imizwa iyinto ekhona okwethu basiyiqonde le mizwa ngoba nayo inendawo ebalekile eyidlalayo okungeke kwenzeke kuba singabi nayo, kodwa futhi okuhle ukuthi siyilawuleke le mizwa. Ukuyiphika ke imizwa kungasho ukuthi siphika kuba singabantu uqobo. Ngakho-ke leli vesi elingasenhla-ke liyabonisa ukuthi injabulo yethu kodwa ayikho emzweni, kodwa injabulo yethu iyagcwala ngenxa yokuthi singabantu bokholo. Ngicela nje ukuthi ngisho lawo magama lawo bafethu kafushane. Uma ufunda ke le vesi engasenhla-ke usahluko sonke ingqikithi-ke uyayithola-ke ukuthi amaKristu okuqala ayethemba, ngakho-ke ayenenjabulo-ke egcwele. Kuwumbuzo lokho nanokuthi yini-ke singenza-ke nathi namhlanje uba njengabo sibe nenjabulo-ke egcwele. Umbuzo-ke loyo. uJohani-ke ungomunye-ke wabafundi abayishumi nambili laba bokuqala njengoba singabafundi bakaJesu isikhathi samanje, and ungomunye wabantu ababa naye uJesu uma eqala umsebenzi wakhe weminyaka emithathu nengxenye, efakaza-ke ngezinto uJesu azenzayo nangempilo kaJesu Kristu, ikakhulukazi isiphambano naseGetsemane nakho ukukhazimula uJesu abanakho kule ntaba yenkazimulo akhazimuliswa kuyo. Ngakho-ke uJohn kungufakazi obone ngamehlo, ngakho-ke kumfanele-ke ukuba le ndaba ayikhulumayo ngoJesu nangokholo nangenjabulo ayikhulume. Siyaqaphela kodwa ugcizelela ini uJohn, akagcizeleli ukuthi nguye owenza ukuthi basibe nenjabulo noma njengabafundi bakhe babe nenjabulo ngenxa yabo, kodwa uveza ukuthi uNkulunkulu uqobo lwakhe okwazi ukuthi anikeze sonke thina abantu ithuba lokujabula. Ithi-ke lapha-ke uma ikhuluma-ke indaba uJesu uvulile indlela-ke esingangena kuyo ebudlelwaneni-ke nayo inkosi. Umphumela lokho-ke kube ubudlelwano, lobudlelwano lobu-ke bese businikeza-ke injabulo. uJohn ufuna ukuthi sazi ukuthi angibeke lapha ukuthi John wants them to know that what they have heard about Jesus is true. Ubhekise kubantu abalobelayo ukuthi abakuzwile ngoJesu kuyiqiniso, yena ukubone ngamehlo, bona bakuzwa ngendaba ngoba ngenkathi eloba uJesu wayesengasekho la, esenyukele ezulwini. Uthi kuJohani-ke lokho engikushoyo uma ningahle nikubukele kuyiqiniso nizokwazi ukungena ebudlelwaneni obunenjabulo ngokuthi izulu liyasithanda nokuthi indodana kaNkulunkulu-ke ikwazile ukuba ize ngenxa yezono zethu. uJohani into ayizama ukuyibuka la unika ubufakazi obungobakhe, bese kuba khona umbuzo ukuthi what is your own testimony regarding your relationship with Jesus? Ubuka ubufakazi onabo ngobuhlobo nabo ngoJesu. Nginabo-ke nami ukuthi uJesu uyanginaka, uyangithanda. Yes, kwezinye ikhathi ngiyaphoxeka, mhlawumbe angiphoxe ngokuthi ngicela izinto angangiphi. Lokho kuyiqiniso-ke, kodwa sewuNkulunkulu wami, seyinkosi yami, noma enganginikanga ngicelayo ngeke ngimlahlele lokho nokholo lwami. And then kukhona umbuzo la, what could you say that could help increase someone's joy in the Lord as John sought to do here? Yini-ke ongayikhuluma komunye umuntu ukukhulisa injabulo yakhe njengoba noJohn naye ezama la kule mbuzo-ke uJohn ayibekayo. Bazalwane, ngithanda nje ukuthi siyinikeze impendulo yokuthi nawe uzosho kuhlukile, nami ngisho kuhlukile, ngoba amava ethu awafani, kodwa
personally ukujabula kwami engakufisa ukubona komunye umuntu ukuthi ngiqinisele ngezikhathi zokulingwa bese nomuntu ebona awukanti kuyameka nangumgazi ema bese naye ejabula nokuthi nje akulingwa wedwa silingwa sonke emhlabeni. Silingwa sonke emhlabeni kodwa siyema uma sikwazi ukuma nawe ungenze njani ungama. Ukungabi nacala ke kwabaseRoma 8 uverse 1 ngakho ke akukho ukulahlwa kulabo abakuKristu Jesu abangahambi ngokwenyama kodwa abahamba ngokomoya. Nayo ke indimana ke enhle kakhulu. Nakho ke sibona nomhlaba ke bayafaka abantu ngendlela ezinzima. Amapholisa abamba nomuntu ke owayebulale intombazanyana kabuhlungu, bamaba namaphoyisa wagcina seyengcwabeni ezama ngenxa yokulahlwa unembeza ethi yaxoza ngeziwe itrap esiyabanjwa kanjalo wayeseke ethola ke ukulahlwa ke ngecala. Lapha sibonga igazi kaJesu Kristu kuba liqhamuke isivumelwano esisha la engekho noyedwa phakathi kwethu ongaphila nesithunzi esingesihle sokuba necala. Ngakho ke okundibana namhlanje la ke akusekho ukulahlwa kwethu. Ngakho ke uJesu Kristu ijaji elikhulu, ngakho ke ukususile ke okuyicala kithina nathi sesiba njengabantu abangazizwa bekhululekile singasayitholi sinecala. Maningana kamavesi amanye akhona la njengo John 5 verse 23, Roma 3:24-25, usibili baseKorinte sahluko 5:21. Inkonzo yokubusana phakathi noNkulunkulu isiyenzekile eniyenza umahluko omkhulu. Mhlawumbe ngokuphazima kweso sihlobo uJohn 5 uverse 24 ngithe mangimfunda nje ngamthola emnandi ngalendlela yokuthi ake ngimbuke kanye nawe, ngiyazi ukuthi isikhathi sami sincane la kodwa angeke phela bese ngingafundi lutho eBhayibhelini kanti liyini izwi kaNkulunkulu uma singasiza ukulifunda. uJohn 5 iverse 24 ithi ke isixuku sathi ukubona ukuthi uJesu akakho lapho nabafundi bakhe sangena emkhunjini saya eCapernaum esifuna uJesu. Yes, abantu babefuna nje uJesu ukuze bakwazi ukuthi bambone. Yileyo nto ebalekile. Kuthiwa lapha ke okunye kokukhulu la esikuthenjisiweyo noNkulunkulu ukuba kube khona into ephilayo phakathi kwethu naye, ubudlelwano obuyibona ke obuthi asenakuphila phansi kwencindezi yecala ngenxa ukuthi igazi kaJesu lesivumelwano sesikhethe kungena naye kungalo kubuhlobo obuhle noNkulunkulu. Sikhethe ukuhlala sibambelele ezimeni zokholo, siguqukile, sihlonipha, silalela. Ngalokho ke singabantu asekususiwe kuthina ukuyithola sinecala. Noma usathane ke ezama ukunyenyeza ke endlebeni zethu ngoba phela mubi, hayi sesiyazi ukuthi akusekubi kangako ngenxa yokuba inkosi yethu yenze konke ukuba ke isisizeke. Sesingambheka nathi uSathane sibuke ngeso labaseRoma 8 verse 1 uthi Sathane namanga phela akusekho ukulahlwa, sengiyakholwa uJesu, sengiphila kuyena uphila kimi. Yini ulokuthi ngilahliwe kanti ubani olahliwe ngoba wena hayi mina. Icala lami likhokhelwe, ngakho kwami sengiyabonga nokuncengelwa ile ndodana kaNkulunkulu kuyena ubaba osezulwini. And then uma sibheka ke isivumelwano esisha ke nenhliziyo, ithi iBhayibheli yami ke la uKristu uhlala ngokukholwa enhlizweni abese ekwazi ukuthi abe nothando olutshaliwe lwagxila ke lapho ngakho abangcwele bayaqonda ukujula nobude nokuphakama nobubanzi uthando kaKristu. Bese ke kuthiwa koludlula konke ukuqonda oligcwalisa inhliziyo zethu ngoNkulunkulu, abaseEfesu sahluko sesithathu 17-19. Ezokuqala ke izifundo eKoteni zibonisile ukuthi isivumelwano esisha esenkosi sihlala enhlizweni, sibhala enhlizweni. Lapha na kuJeremiah isahluko 31 kuya ku33. Ngakho ke asikwazi ke ungabi nawo umthetho kodwa umthetho usubhala kuphi? Enhlizweni. Ngakho lokho kuyenza ke ingqondo yokuthi uKristu unobuhlobo obuhle nathi ngenxa yoba sixhonela futhi sihlonipha nomthetho wakhe. Ngakho ke uKristu ke unomthetho kawubekile, and lo mthetho wakhe ke awubekile
wona-ke le ndimana ihunyushwa ithi-ke uKristu wenza ukuba ahlale asetlishe in, and then wasinikeza umqondo we-permanence ukuthi uJesu Kristu ufika ngokupheleleyo, akafiki njengomuntu ozodlula kodwa ufika azohlala anethezeka. Ngakho-ke sesinokuzuza okukhulu ey'nhliziyweni zethu ney'nhliziyo ezintsha esesizitholile. Siyagoqa-ke hlobo sami isivumelwano esisha-ke nokuphila okuphakade, uJohn 11:25-26, la uJesu ekhuluma ukuthi yena unguvuka nokuphila, okholwa nguye noma efa uyophila. Ileyo ndawana-ke esiyithola ijabulisa kakhulu. Lokhu ukuthi noma ufile uyaphila-ke akusho ukuthi awufile, kodwa kusho ukuthi khona ukuphila okuzoba khona ngasekugcineni uma sekufika isikhathi la inkosi igcwalisa khona impilo yethu njengoba ayithembisile kuJohn 10:10, nokuthi-ke asimangali ngoba inkosi iyazi abasemathuneni bazobuye babonakale uma ebuya ngokwesibili, bese beba nakho ukuvuka abenze okuhle bavukele ukuphila, bese-ke siyajabula kanye nayo inkosi. Usamulo 2:11 kuthe onqobayo uyodla ifa lombuso asithembise lona uNkulunkulu, ubusiwe unesabelo sovuko ovukeni kokuqala. Samulo 20:6 ongenesabelo evukweni lwesibili, verse 14 no 21:8 kuseyisimo leso esijabulisa kakhulu uNkulunkulu asibekile. Ngakho-ke ukufa kwethu-ke kukulala isikhashana, kodwa uKristu mebuya sizovuka sithathe imizimba engenakho ukufa nokubola. Uma ngabe singabalandeli bakhe uKristu, ngokuphazima kweso soguqulwa sithabathe ukungafi njengoba namhlanje singabantu-ke abafayo. Ngakho-ke bobabili-ke abantu asebefile nabaphilayo kuKristu bagqela ukuphila okuphakade emzimbeni wabo. Amelo ndawo banokuphila okuphakade okuqala ngalesi sikhathi bemukela uNkulunkulu wabo njengenkosi nomsindisi. Ngakho-ke injabulo yethu enkulu-ke ilapho ukuthi ekugcineni amathuna sizowahlula sithole ukuphila okusha la siphila khona singela kuphinde sifa. Ngakho uKristu waba senyameni ukuze thina sikwazi ukuba kumoya babe lo magama. Ngakho-ke siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokuveza amandla akhe kuNkulunkulu kuKristu. Ngokukholwa siyamamukela la mandla abe ngawethu. Siyambona uKristu isimilo sakhe seqiniso uma samukela yena enhliziyweni yethu, asiphe ukuphila okuphakade. Umoya wakho ongcwele uhlale kuthina. Umoya kaNkulunkulu sumukele ngenhliziyo sikwazi ukuba-ke sule ekuqaleni kuze sekugcina usuku sinokuphila okuphakade. Ilawo magama-ke abalulekile. Asiqamulele-ke nje isihlobo isivumelwano esisha kanye nomsebenzi. Ngiyithanda-ke le ukuthi New Covenant and Mission, ukuthi bakithi uma sesingenile noNkulunkulu kuvumelwano esisha, asiyekile ukungena kuso njengaba-missionaries, njengey'sebenzi, njengama-disciples, abafundi abenza abanye abantu amafundi. uMateyu 28 okuyi-Great Commission eqala kuverse 18 kuya ku-20, kodwa babhali baqala ku-19 kuya ku-20. Lapho nje uJesu Kristu ethi ngakho-ke hambani nenze nje zonke abafundi babhabhadise egameni, besechaza ukuthi elikayise qhubeka hlobo sami uzofika ekugcineni lo ngizobushiyela kuwena. Lapha-ke kuthiwa umsebenzi omkhulu kodwa esiwubekelwe usekufundiseni nasekwenzeni abafundi. Siqhubeka-ke sishumayela, sihamba nevangeli, senze abanye abantu babe ngabafundi bakaJesu. Ngakho-ke uma senze njalo ivangeli liyohamba kumhlaba wonke, bese-ke uNkulunkulu ekwazi ukuqedela-ke ngathi umsebenzi. Abantu-ke bakuthola-ke ukujabula lapha ngesiphiwo sokuphila, and lokho kubalulekile ngoba kufanele sazi ukuthi isiphiwo sokuphila siveza inhloso yokuphila uqobo lwaso ukuthi umuntu kufanele aphilele ini. Incwadi-ke ey'ncanyana nje ezibhala ikhuluma ngalokhu ukuphila okuphakade. Mhlawumbe ngifunda kahle, people find themselves with a gift of life, yet they do not know what to do with it. Lesiphiwo sokuphila abantu basithola kodwa bazi ukuthi benze njani ngaso. Leyo sengiyihumusha ngendlela-ke eqondile njengoba ngiqala ngasesilungwini. Ithi lapha-ke mayiqhubeka indaba yethu-ke ithi-ke it is like giving someone a library filled with rare books only to have the person not read the books but use them to build fire. Nkosi yami, incwadi engejwayelekile uyinikeza umuntu zaselibrary uthi akafundi lutho,
wakha ngazo umlilo uyashisa. Ileyo nto ke enjalo abantu vele mawubuka indlela bayilahla ngayo impilo yabo bafana abantu abashisa ilibrary ngoba abayinakekela impilo leyo Jehova abaphe yona. Isipho sokuphila sivela kuNkulunkulu, akekho umuntu oyiphilela yena ngokwakhe. Ngakho ke lapha kuthiwa ke for the new covenant Christian, however, that problem is not one they need to struggle with. On the contrary, those who know and have personal experienced the wonderful news of a crucified and risen Savior who died for the sins of every human being everywhere, that they all might have eternal life, no joy. Ukuphila okuphakade kuyaziwa abantu abaqondayo ukuthi kubafelwe abadinga ukuphila nje anyhow. Ngakho ke simbukeke lapha bakithi uMateyu 28:19-20 njengomlayezo wethu nabakholwayo ukuthi phela sihambeni senze umsebenzi okuyinhloso yokuphila, ukusabalalisa indaba ezimangalisayo kubo bonke abantu kuba nabo babe nalamava angawabo ngoKristu. Lalikhulu ithuba yini ebalekileyo la ukuthi ke siutshele umhlaba ngalokho Jesu senzela khona thina ngokwethu, and then ngalokho sihambise ivangeli nomsebenzi kaKristu, bese uyakwazi ukuthi ubhalwe kubantu njengento ebhaliwe kube into yaphakade leyo. Kuthiwa khuluma ke ngomuzwa wani wokusebenza kanye nenhloso. Ilokho kubalekile namhlanje engicela sikubuke sonke. Sesigoqa-ke nje sizobuka isamari ekugcineni ukuthi nje isamari ithi ke the covenant is not just some deep theological concept. Instead, it defines the parameters of our saving relationship with Christ, a relationship that reaps us wonderful benefits now and it is coming. Kumnandi nokwazi ukuthi inzuzo esinazo ngokukholwa inxesivumelwano esenziweyo ongemqondo nje ukufuna ukufunde kabanzi ngoNkulunkulu nje ngaye, kodwa kubekile ukuthi kunobudlelwano bukhona phakathi kwethu noKristu obusindisayo okusinikeza manje ukuphila nokuphila okuphakade ekugcineni. Inkosi sibusele sona isifundo sethu, ake sikhuleke. Baba, ibonathi ngendlela eyodwa siqiniseke isivumelwano esisha esingoKristu ngegazi lakhe osipha ukuphila okuphakade. Sicela ke lempilo yamanje siqinise ngayo, singayishisi kodwa sikwazi ukuyiphatha ngendlela impilo yethu and anticipating ngokuphila okuphakade at last kuJesu siyakhuleka. Lapha ke yonke imizwa yethu elimele ngoKristu nokugula kwethu, izifo nokushonelwa yihlobo sipholise ngegama leNkosi ibonga manje naphakade. Amen.